Njengoba silapha iconvention zenkosi silalela izwi lonyazi lwezulu amen. Akukho kulezokulalela. Inkosikazi enhle nendoda enhle ethi bantanami siyaphuma sokhonza uNkulunkulu lapha ekuseni umsindo kaubaba. Lapha ekuseni ahamba umfana nentombazane balinganisane egcekeni. Lapha ekuseni abama abantu ababili buhlukene ubukana umfana nentombazane abukane emehlweni. Ingane zethu azihambi u23 ekhaya azihambi u25 ekhaya kodwa mase kumhlanga nasebuhleni yizo phambili sohlala ebuhleni ayikhokheliwe ikhokheliwe bani inkonzo ayiqale emakhaya kanti yini sisho ingane zethu ihlukile leke khuzayo ebusuku ikhuzwa ngabe ingane kuyizoma ngabe ikhuzwa ngabe ikithi inyoma lapha eCabu uthatha ikhuzo umshumeli egwe baba awungeke uthoba baba uNyazi siyathintwa thina awunamanga kodwa umshumela uyena lapha ekhaya wena khona la ungawakhona wena la jabula ukuthi awunganyanga hey thanda kabi uNkulunkulu ebuhleni kanti shiwihlazo maku ukuthi ingane yakho iyakwehlula ekhaya musu ukuganga uqashe imoto uyisha emotweni uyikhokhela imali izophuza utshwala lapha esontweni izobhema ugwayi lapha esontweni ubuyazi ukuthi ekhaya ayizwani nalento le ndaba yokutothoza singathi ayitsheli iqiniso kufanele ngathi ayitsheli iqiniso uyitothoza ungayitsheli ukuthi lokhu kulongo uzoba nenkinga ingane yakho mayiphuma lesikhathi yadungile inko ibutsha ntana mawulungile ngathi ngcono uthi uhlale ekhaya kunokuzobona umsebenzi kaNkulunkulu awunayiphambuko kungcono phambukele ungaphambukeli emzini kaNkulunkulu uzobona isonto ingane zethu akasiyikhuza bafuthi azizwa awu uNkulunkulu yamshelpe inhlonipho kulaba bantu ngoba phela uNazareth sekuzosala nalezi ingane zethu manje mazigwegwe kanje njengoba silapha sisemhlanganweni kaShembe umhlangano kaShembe asibizele kona munye yilo ukuthi ngo9 o'clock makuthiwa sontweni kusho ukuthi abukho umuntu ohlala ejokodweni bonke abantu basemhlanganweni kaShembe bazoba sethempelini ekudumiseni ushaya isikhathi kenqe insimbi hambe esontweni sukugugu uthandaza ubona uNkulunkulu ungazithi 6 o'clock ntambama kuthiwa sontweni wonke umuntu uzemhlangano kaShembe wonke umuntu ufanele abonakale ephakathi komsebenzi kaNkulunkulu ephakathi ethempelini sukugugu uthandaza ubona uNkulunkulu inzima kabilento yabantu sisuke emakhaya sithola imithwalo shisa impepho emakhaya sahlala embuzi nenkomo sathi siyaNkulunkulu mase silapha bese siyakhohlwa benzobe ukuthi kabasa abantu bayiphethe bakhulu bonke abantu Ondwasha nebhayi manje egqoke elinye asashithe enzansi agqoke elinye akhuphuke ekhwezile emagesemani angaboni nana uhambaphi lento ayenzayo iyefanelana yini nale ndawo ahamba kuyo akaboni lo muntu sila indawo kaNkulunkulu le shingile uvele into efuneka ekhaya sozoyithola la ngaphethe lutho ubone sifika kuphi sewuhleli lapha emhlanganweni ozwaphela umhlangano uyagoduka uyekhaya izibusiso zikho ujulu kube manje into ezilekela umsebenzi wenza kwakho ulapha kunomhlangano awunayo inhloso lokuzomhlanganweni kaShembe uneyinkanuko zenyama hayi maNazareth njengoba untshontsha nje njengoba lamadodeni sesenkingeni untshontsha nje uyakhuza awufuni ukufa uzophakamisa abantu imoya bathi bethandazile emakhaya bathi masebelakho into ezibona imoya ugcina uphakamela umoya usugcina umuntu usumbhabhadisa bantwankulanga musa kusidalela inkinga ngamnanga mina ngegama loNyazi masidalela inkinga muzwanga ukuthi udaka lokuthela kubantu boNyazi uyakwazi alokodwa siyadumisa abantu badumisa silele ebusuku emadolobheni abantu balele msana ukuyenza lento enyenzayo kanti yini benza ikaluko yenyama hayi khonza ezindlela zezulwini izophenywa yakho incwadi neyami futhi izophenywa
kanti isibani sokhohlakeleyo siyoqinywa nenhlansi yomlilo wakhe ayukhanya ukhona uGombela uyalivala izulu ingayona into kaGombela abantwana baNkulunkulu angisho amanazareth ayingcwele ukuthi uGombela ukhona phakathi kwethu angisho ukuthi ukhona ngomoya kodwa ukhona ngenyama yakhe kanti ukhona sihamba naye ukhona weba ngcwele asiyakangi khona baba mkhulu lapha ekhaya noma senzani kodwa sazi ukuthi ukhona noma sikhuluma kanjani sazi ukuthi ukhona noma siyagijima noma senza njani noma sinomsindo noma sinani kodwa ukhona sizobheka iy'ncwadi khona into eyishiwo abafundi sibenkonzo bathi izodlala ifilimu izodlala ifilimu sesibuka sonke sibuka wena nemikhuba yamadwenza phakho lobuhle basebuhleni wena usenza yakho intando yakho intando usenza imfishi kuleli lwandle funa usondele nganeno uzonyaza inbezo uzotentethelela futhi uGombela unomusa noma bese nilahlekile buyani ekudukwini uyithola intethelelo nangabe wakwenza lokho cela intethelelo usanike ufuna ukulahlwa ngobala hayi akuvona mbeza amanamba hawu man hayi onembeza ukuthi abasebenze